Ngiyokulandela. Athi ngiyokulandela. Ngivumile igama lakho uyokulandela. Sengona ngidliso no fork and knife. Athi ngizokulandela ngoba ngiwuNkulunkulu olimelayo igama lami. Kwenzeka njalo ngelinye ilanga sebonile uAdam ensimini yase-Eden. Hallelujah. Ngoba wayethe umuntu ngizomkhanda ukuba abuse emhlabeni. Wabiza ukuthi athumele uNkulunkulu uJesu Kristu eze emhlabeni azofa. Wayebatshelile ukuthi inkokhelo yesono. Haleluya. Wayebayala ukuthi inkokhelo yesono iwukufa. Wakumela izwi lakhe. Bafa abantu spiritual. Yasuswa inkazimulo. Bayibona behambaze. Baxoshwa ensimini yase-Eden. Wathi uNkulunkulu ngaye nganquma neTrinity yami ukuthi inkokhelo yesono iwukufa. Amagazi eyilwana wayenza inkonzo ngokuphelele. Ngizothuma bani emhlabeni ozokwenza inkonzo ngokupheleleyo. Akuthe ngoba sekuthinta yena iTrinity yakhe athi hayi sengiyajika izwi lami. Akajiki uNkulunkulu izwi lakhe bazalwane. Umile esithembisweni sakhe, uhlala emile, yithi esuka kuye, kodwa yena akasuki kithi. Akasiye umuntu ukuba baqamba amanga. Umethengi uphilile. Athi ngemvimbo yakhe uJesu naphiliswa. Haleluya. Noma sihlali njalo sikhomba singakholwa ukuthi uthe wena ngezwi lakho. Ngibamba ukusho kwakhe ukuthi uthe wena ngezwi lakho mina ngiphilile. Ngibamba indawo ebuhlungu ngithi uthe ngezwi lakho mina ngiphilile. Why sibambe? Ngoba sibamba ukusho kwakhe, ngoba akaguquki, akaguqulwa nayizimo thina sesiyizo. Hlale uThixo, hlale ethembekile. uNkulunkulu wethu uthembekile. Besingethembeke bazalwane, besingamdayisa sithi sithabuka bazalwane ukuthi benzani manje. Haleluya, Haleluya. Lapho esisuke sesingene khona sayisama salivuma leli gama. Uyajabula uSathane amxolodele uKristu Jesu athi uthwela ngegazi lakho wabalanda, kodwa babuka ukuthi benzani. Haleluya. Kodwa engikuthanda ngakho uhlale ethembekile, uyalimela izwi lakhe, akulinda athi buya mntwana, buya, ubuyele ekhaya. Uma usubuyile lapha ukhona, avula izandla ngoba unjani bazalwane, uthembekile. Waye ukufa kwakhe kwenza umsebenzi ezimpilweni zethu, wakumela ukuthi uzosimela singabantwana bakhe, akasiyi umuntu. Sambe mama. Verse 19 uyaswati. uNkulunkulu akasiye muntu ukuthi angaqala amanga. Akasiye umuntu ukuba ubengawaqala amanga. Hallelujah. Thina abantu siphila enyameni. Ngiyakwazi uku-entertain abantu ngamanga. Ngibajabulise ngento engekho. Ngibaxoxela izinto ezingekho eziwuwani. Hallelujah. Izinto eziphelayo. Kodwa uNkulunkulu akasiye umuntu. Uma ethi uma ngikini nicebile, uthi nicebile. Hallelujah. Bakubona abantu uhambe emhlabeni engathi ufana nabo, kanti asifani nabo. Thina saba sicebile. Jesus. Ngoba ukithi uthe uyalimela izwi lakhe. Hallelujah. Uthe akasiye umuntu ukuba ngaqala amanga. Yilowo mlayezo uNkulunkulu angiphe wona kulezi nsuku ukuthi akasiye umuntu ukuba ngawaqala amanga. Even empilweni yami noma ngayibona ishone eweni, kodwa akasiye umuntu ukube ngaqapha amanga. Ngithi uma sengishone eweni ngathi uthe wena uzongaphula, uzombamba, okwenza ukuthi ngimethembe. Akasiye umuntu, akaguquki. Kaza guquka uNkulunkulu. uNkulunkulu uhlale uNkulunkulu. Noma besingawa kodwa uhlale khona. Hlale khona. Alinde kuthi one day umama uXulu uzobuya. Hallelujah. Ngoba uyalimela izwi lakhe. Hallelujah. Kasiye umuntu ubekaqala mama. Kasiye umuntu kubekaqala mama. Izethembiso kaNkulunkulu zimi kuze kube phakade. Haleluya. Siyambona ekhipha abantwana bakwa-Israyeli e, e, eGibhithe begqilazekile. Haleluya. Uthi ngizohamba nani nginiswe ezweni lesethembiso. Haleluya. Uma hanjwa endleleni ziyavuka izinto kubantwana bakwa-Israyeli. Kwase kwafika labahlubuka khona uNkulunkulu. Haleluya. Kodwa kabalahlanga. Ngokuthi sebengihlubukile wathi ngizohamba nabo ngoba ngilishilo lokuthi nginisezweni lesethembiso wahamba nabo sebenza ithole legolide sebemphikile uNkulunkulu bathi akekho uNkulunkulu wenu Aaron noMoses akasabuye entabeni benza ithole legolide kodwa uNkulunkulu wahamba nabo Wathi uma esevusa inyoka eyinesihluku endleleni zabalumi inyoka eyinesihluku bafa abantu. Wathi nteka uNkulunkulu, wathi ngikhulumile. Wathi ngikhulumile, wathi Moses yenza inyoka yethusi okuzothi wonke umuntu oyibhekayo asinde. Sini isizathu esasenza ukuthi abasindise yingoba wayekhulumile. Wayekhulumile bazalwane. Naphezu kwempilo yakho ukhulumile. Naphezu kwempilo yami ukhulumile. Akajikiswe ukuthi sengenzani. Kajiki. Ngoba ukhulumile. Akajiki. Akajikanga abantwana bakwa-Israyeli. Sebemphikile. Wayenabo amandla okubaqedela ehlane kodwa ngenxa yezwi lakhe. Haleluya. Ngenxa yezwi lakhe kaguquka uNkulunkulu. Sizonikela leli themba nalamandla ukuthi sikhonze uNkulunkulu ongaguquki. Esimene esibhekana naso usuke engene nathi endaweni esizifaka khona thina usuke phakathi. Emile nithembile ukuthi kuzakudela. Kodwa kunye okumele ngikugade ukuthi uma sengikhalakadela emgodini angifeli ngiphakathi akaphumi phakathi akasiyi umuntu akasiyi umuntu kubeka qala mama sikhonza uNkulunkulu weqiniso Yingakho umhlabelado usonzala uthi sikhonza uNkulunkulu wenyaniso. Akusiye umuntu ukuba engakhuluma izwi lakhe ayiphe ayiphikise. Ayiphikise uNkulunkulu. Haleluya. Lawa bekathi ayinikela kuye umethe umuntu wamukhombile. Haleluya. Mune wami ukukhombile. Wabe wamkhomba lo mama Nyandeni. Haleluya. Benomama uButhelezi. Usakhiwa lendlu. Kwathiwa isitulo sakho nasi njalo. Emkhomba uNkulunkulu. Kwathiwa nasi isitulo sakho. Wabathe uyapaquza. Wathi ngikhonjiwe. UNkulunkulu uyakhomba ukuthi ugcotshiwe ngogcotshiweyo wakhe. Noma ubungacwila la ucwile khona kodwa ungogcotshiweyo kaNkulunkulu. Noma ubungazidla izono left and right kodwa ungalibali ukuthi ungogcotshiweyo kaNkulunkulu. UNkulunkulu alimelayo izwi lakhe akasiye umuntu ukuba engaqala amanga. Futhi akasiyo indodana yemuntu legucukako. Futhi akasiyo indodana yami eguqukayo. Indodana yakho, indodakazi yakho esho izethembiso iphinde iguquke. Akasiyo umuntu indodana yomuntu eguqukayo. Engqondweni yayo. Engqondweni yayo. Kaguquki uNkulunkulu. Umethe kuyilokhu, kuyilokhu bazalwane. Haleluya. Haleluya. Umethe phezu kwaleli dwala. Kuyolakha ibandla lami. Kuba njalo bazalwane. uNkulunkulu ongaguquki. Sizoqinisana ukuthi sikhonza ongaphenduphendukiyo, ongafi nanokufa, ohlale nguNkulunkulu. sesidla izono simkhonza sizimbulu bese yozela bese yalala akozele futhi akalali unguNkulunkulu omile engunaphakade. Uyakhuluma yini angabe esenda? Uyakhuluma yini uNkulunkulu engabe senza na? Bazalwane, uyakhuluma yini uNkulunkulu engabe senza na? Wake kwasho wathi masenze umuntu, wabuye wajika ingqondo wathi ayangisamenzi lo muntu, ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi umenza umuntu wenza yini lena ayenzayo, wenza into ebuthakathaka phambi kwakhe ezohamba hambe imhlamuke imphike uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Uthi masenze umuntu. Haleluya. Akajikanga uNkulunkulu. Kuthe noma sebonile ensimini yase-Edeni akakaze ajike uNkulunkulu. Akazange asuke ukuthi Adam noEva ngiyaqeda ngani manje ngoba niwulalelanga umyalo wami. Kodwa waba nomusa. Nomusa uNkulunkulu. Thembekile. uNkulunkulu olimelayo izwi lakhe. Uyalimela bazalwane. Ulimela kunzima. Uhleze endaweni emnyama athi kodwa mina nginguNkulunkulu. Uyathembisa yini angabe asasifeza sethembiso sakhe? Uyathembisa yini? Haleluya. Esithi izandla bazalwane. Uyathembisa yini? Habe besalifeza izwi lakhe na? Khona ongaphumela obala athi mina selokhu ngakholwa kase ngimbone enze sethembisa ngenza angithembisa sona. Haleluya. Ngoba uthi uma ngabe uza kuye afike athi kuwe makhanye ukukhanya kwakho. Phambi kwabantu. Haleluya. Bese uyahamba babona ukuhamba kwakho bese bedumisa ubaba osezulwini. Haleluya. Ngithi uma ngasakhanyi akushintshi ukuthi uNkulunkulu. Hlale uThixo sabe. Hlale uNkulunkulu. Gameni lika Jesu. uNkulunkulu akasiyi umuntu. Haleluya. Bengizogcizelela lokho kulezi insuku ukuthi uNkulunkulu akasiyi umuntu. Cela ungibele uGenesis chapter 12. Gameni lika Jesu Genesis chapter 12. Gameni lika Jesu uzofunda uverse 2. Omunye abambe uGenesis chapter 15. Angibabele uverse 1 to 7. Gameni lika Jesu. Haleluya. Kasiyi umuntu uNkulunkulu ukuba ubengaqamba amanga. Nendodana yomuntu yona eyiphikisayo. Kodwa unguNkulunkulu olimelayo izwi lakhe. Akushilo ngawe ukushilo. Haleluya. Ngeke uthi lapho kubhukuda khona uthi kodwa okushiwo ngami kushiwo akunakuphenduka. Ngoba ushilo ngempilo yakho. Ngoba ushilo ngempilo yami. Verse 2. 12 2. Genesis 12 uverse 2. Isihloko ukubizwa kuka-Abrama. Ukubizwa kuka-Abrama. Verse 2. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu. uNkulunkulu wenza enye yezethembiso. Uma usuka kuGenesis uya kwisambulo kugcwele izethembiso ngoKristu Jesu. Haleluya. uNkulunkulu uyathembisa, ukhuluma noAbraham. Uthini kuAbraham uNkulunkulu? Ngiyakukwenza isizwe esikhulu. Uthi Abraham ngizokukwenza isizwe esikhulu. Haleluya. Haleluya. Bhekani phambili bazalwane ziyekeni ingane. Gameni likaJesu. Uthi Abraham ngizokwenza isizwe esikhulu. Haleluya. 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 Ngiyakukwenza isizwe esikhulu. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu. Ngikubusise. Ngikubusise. Ngenze igama lakho libe likhulu. Ngenze igama lakho libe likhulu. Wena ube isibusiso. Wena ube isibusiso. Uyamthembisa uNkulunkulu uAbraham uthi uzomenza isizwe esikhulu. U-Abraham uyabamba ubuso kaNkulunkulu. Uhamba nalokhu ubuso kaNkulunkulu. Kodwa ngoba umuntu wahamba wahamba endleleni wakhohlwa ukuthi uNkulunkulu umthembiseni. Verse chapter 15. Chapter 15 verse 1 to 7. Gameni lika Jesu. Uyakhohlwa uAbraham ukuthi uthenjisiwe. Uthe uNkulunkulu uzomenza isizwe esikhulu. Genesis 15 verse 1. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova ku-Abrahamu ngombono lithi, Emva kwalokho kwafika izwi kaJehova ku-Abraham lithi, Ungesabi Abrahamu. Uthi uNkulunkulu ku-Abraham ungesabi. Uthi uNkulunkulu ebandleni lakhe ningesabi. Ngoba unathi uNkulunkulu. Singesatshiswa nayilutho ngoba uNkulunkulu unathi. Masingavilaphi nanokumkhonza ngoba unathi. Noma sesishayiwe endleleni uthi kodwa kumele sivuke sime simkhonze uNkulunkulu singesabi. Ungesabi Abrahamu, ngiyisihlangu sakho. Uthi uNkulunkulu uyisihlangu sethu bazalwane. Uyasithembisa namhlanje ukuthi singesabi ngoba yena uyisihlangu sethu uNkulunkulu. Haleluya! Uyisihlangu. Umfuzo wakho uyakuba mukhulu kakhulu. Uyisihlangu uNkulunkulu bazalwane. Haleluya. Kuthi uma kwethwasa ihlobo. Haleluya. Haleluya. Ambathe umuzi wethu awuthi kanje bazalwane. Awengamele umuzi wabazalwane ngoba uyisihlangu sabakholwayo. Uyisihlangu sethu. Akudingi ukuthi size sikhiphe imali siye kubantu abakwizinkomo bezobethela imizi kodwa sikhona isihlangu. Haleluya. Haleluya. Khumbula ngelinye ilanga bazalwane ngihlezi egcekeni ngisekhaya ngihlezi endlini liyaduma izwe ngendlela emangalisayo kwangathi inqondo yami iyahamba haleluya kaze ngamtshela ngisho ubaba lo mbono uma ngithi ngiyabheka kulo mqondo uhambile ngiyalibona iwundlu Libegcekeni bazalwane. Iphakamisa izandla bazalwane. Lapho uNkulunkulu eprotect imizi yabazalwane. Kungalezo nsuku lapho okwaze kwabuza omunye wathi nenza ngani izulu lingangena emzini yenu. Kanti liyami iwundlu. Liyami iwundlu. Libe isihlangu sempilo yethu. Haleluya. Liyami iwundlu. Uthi noma ungena noma kuyiphi ingozi, angena beyikhushini phakathi kwakho nengozi. Athi anginakuvuma umntwana wamafeka lolu hlobo. Ngizoba ikhushini. Siphi isihlangu? Uyisihlangu esinye sezethembiso uNkulunkulu asithembisa zona ukuthi uyisihlangu sabakholwayo. Uzabe isihlangu ngisho silele ebusuku ayimele impilo yethu. Ngoba uyisihlangu. Uthi kuAbraham ungesabi. Haleluya. Uthi ungesabi. Haleluya. Uthini makani? Abraham, Ngiyisihlangu sakho. Ngiyisihlangu sakho. Haleluya. Uyini uNkulunkulu webandla bazalwane? Uyini bazalwane? Uyisihlangu sethu uNkulunkulu. Haleluya. Uyisihlangu sempilo yethu uNkulunkulu. Uyini bazalwane? Uyisihlangu. Sizophuma sazi ukuthi sinani. Hayi hawu. Kodwa isihlangu uthi singesabi ngoba yena uyisihlangu sethu uhamba nathi lapho esingena khona singena nesihlangu haleluya Ungesabi Abrahama. Ungesabi Abraham. Ngisihlangu sakho. Ngisihlangu sakho. Umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Umvuzo wakho Siyadlula namhlanje kaAbraham. Mvuzo wakho, mvuzo wami. Uyakuba mkhulu kakhulu. Uyakuba mkhulu kakhulu. Kusho uNkulunkulu. Uthe yena akasiye umuntu. Angithi bazalwane. Uthe akasiye umuntu. Uthini namhlanje uthi umvuzo wami nomvuzo wakho unjani bazalwane? Kuphela ubukholwa egameni likaJesu. Uphela ubukholwa. Gameni likaJesu umvuzo wami nowakho. Khulu. Verse 2. Kepha uAbrahama wathi, kodwa uAbraham kwavuka ukukhonona. Haleluya. Haleluya. Ngoba uma sihamba endleleni sithi indlela inde, siyakhonona sikholwa. Kuthi bengangivelela kanjani ngikholwa. Profethile umntwana kaNkulunkulu ephethe izwi laphambili, izwi lomnikelo. Wathi asinikelela ukuthi izinto ezimbi zingasehleli. Wathi Kodwa sinikelele asikhulekele ukuthi sivale izinto, sisazokhuleka izinto jike zenzeke. Haleluya. Sisazonikela izinto jike zenzeke ezimpilweni zethu. Ngoba unguNkulunkulu wesikhathi sakhe. Akazukwenziswa yimi into ngenkani. Uma ngithi mina uNkulunkulu ingane yami icontract iyaphela ngoJune, mnikeze umsebenzi ngoJuly, akazukwenza uNkulunkulu lokho okufunwa yimi. Uzokwenza lokho okufiswa uNkulunkulu. Ngoba yena unguNkulunkulu omiyo. UNkulunkulu omiyo. UNkulunkulu olimelayo izwi lakhe. Yeye uyalimela bazalwane. Ulimela singasamthathi. Kodwa limele. Kepha u-Abrama wathi, Nkosi Jehova, Vuka ukugabaza nokukhononda, Nkosi Jehova. Uyakungiphani na? Uyabuza bazalwane. Uyakungiphani na? Ngithe kuye kuyisihlangu sakhe, wathi angesabi. Umuntu, umuntu kuvuka ukuba umuntu. Uyambuza uNkulunkulu, uyakumphani na? Ngihamba ngingenamntwana. Haleluya. Amen. Uyabala manje uAbraham. Usekhohlwa uGenesis chapter 12 kuverse 2 ukuthi utheni uNkulunkulu isethembiso uma emethembisa. Umthembisile kuverse 2 kuchapter 12. Uyabuza manje ukuthi uzomphani na ngoba ngihamba ngingenamntwana. Kodwa uthe ku-chapter 2 ku-chapter 12 kuverse 2 uyisizwe esinjani bazalwane? Uthe uyisizwe esinjani bazalwane? Esikhulu. Kodwa umuntu ngoba kuvuka ukuba umuntu uyangabaza ukusho kaNkulunkulu. Siyangabaza kusho kaNkulunkulu. Uyambuza uthi uyangiphani Ngicela ugijime ungifunde verse 12 omunye afunde verse 12 chapter 2 chapter 12 verse 2 nimuzwe kahle ukuthi uNkulunkulu uthini kaAbraham. Hallelujah. Uyamthembisa. Uma semfundile uchapter uverse uverse 2 bese uyafunda umagane nebese eyifunda ukuthi uthini uAbraham. Umzwile uNkulunkulu uchapter 12 kuverse 2 wabamba athi khuluma uNkulunkulu manje empilweni yami. Verse 2 Ngiyakukwenza isizwe esikhulu. Abraham, uma usuphumile emndenini wakho nasendlini kayihlo nasezihlotsheni zakho, mina uNkulunkulu ngiyokwenza isizwe esikhulu. Ngikubusise. Uthi uNkulunkulu ambusise. Ngenze igama lakho libe likhulu. Enze igama ka-Abraham uNkulunkulu libe likhulu. Wena ube isibusiso. Wena Abraham ube isibusiso. Kepha u-Abraham wathi. Kepha u-Abraham wathi kuvela chapter 15. Kepha u-Abraham wathi. Nkosi Jehova. Nkosi Jehova. Uyakungiphani. Uyakungiphani. Utheni kuverse 2? Uthe ngiyokupha yonke into uzoba isibusiso. Kodwa manje usekhohliwe uyambuza. Wathi Nkosi Jehova. Nkosi Jehova. Uyakungiphani. Uyakungiphani na? Ngihamba ngingenamntwana. Ngihamba ngingenamntwana. Ubalibusise iphathekayo uAbraham. Kodwa uNkulunkulu uthe uzomenza ini ngale mfundo? Isizwe esikhulu. Hallelujah. Isizwe esikhulu. Akakasho uNkulunkulu uthi angizomnika isizwe esikhulu. Uthe nje mina uNkulunkulu ngizokwenzela amnomfundo. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu. Ngiyakukwenza. Uyamthembisa. Izethembiso zakhe zimile. Uyamethembisa. Izethembiso zakhe zinguyebo. Zingu amen. Uyamethembisa. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu. Ngiyakwenza isizwe esikhulu. Ngikubusise. Ngikubusise. Ngenze igama lakho libe likhulu. Ngenze igama lakho libe likhulu. Wena ube yisibusiso. Wena ube yisibusiso. Kepha uAbraham wathi, Kepha uAbraham wathi, Nkosi Jehova, Nkosi Jehova, uyawungiphani na? Uyakumphani na? Ngihamba ngingenamntwana. Ngihamba ngingenamntwana. UAbrahamu uyakhohlwa isibusiso uNkulunkulu amuphe sona kulama chapters adlule. Uzomkhweshina manje ukuthi uyawuphana. Athi uNkulunkulu hey abantu abanokholo okuncane. Akubamba ukusho kwami. Ubethe uNkulunkulu Namhlanje mamtshali kulonyaka thi kuzothola umsebenzi uthi wena uthena uthe kulonyaka noma ungasawutholanga kulonyaka usuzoduma ukuphatha uNkulunkulu ukhonza uNkulunkulu ngoba uthe nje kulonyaka. Haleluya! Thina sifuna izinto ezishesha njengokusho njengokuthanda kwethu, kanti akusiyo uNkulunkulu onjalo. uNkulunkulu wesikhathi sakhe okunika izinto zakhe ngesikhathi sakhe. Profethile nceke yenkosi, siyambonga uNkulunkulu. Haleluya! Usinikeze ngesikhathi asithandayo uNkulunkulu. Sabe magana. Kepha u-Abrama wathi, Nkosi Jehova, uyakungiphani na? Ngihamba ngingenamntwana. Hamba ngingenamntwana. Indlalifa yendlu yami ingu-Eliyezeri waseDamaseku. Uthe uNkulunkulu kuye uzombusisa, igama lakhe lizoba likhulu. U-Abraham akaboni okushiwo uNkulunkulu, ubuka ukuthi indlalifa yakhe kuzoba isisebenzi saseDamaseku. Kodwa uthe uNkulunkulu akashongo ukuthi umuntu ozodla ifa lakho umuntu wangaphandle. Uthe ngizakubusisa ube isizwe esikhulu. Useyitshela ukuphendukile uNkulunkulu. Kaguquki. Mile uThixo. Verse 3 U-Abrama wathi futhi, Bheka, awunginikanga nzalo. Bheka. U-Abraham uthi uNkulunkulu wena uNkulunkulu awunikanga nzalo. Ubeseshilo uNkulunkulu ukuthi awunayo inzalo Abraham. Noma siya njengokufunda kwanamhlanje kuthiwa abantu aba above 50 noma aba above 40 basakuthola abantwana. Uma kwenzeka ukhulele at the age of 50 ukhulele ingane esikhubazekile bese beyamkhohlwa umnikazi wamandla ukuthi unguNkulunkulu owenza izinto ezingenzakali. Okushilo usuke ekushilo, wakusho ku-Abraham wathi kuwe indlalifa izovela kuphi? Kuwe. U-Abrahama wathi futhi, Bheka, awunginikanga nzalo. Bheka awunginikanga nzalo. Uyakhonona umuntu. Ngikhonze kanjani uNkulunkulu ngoba ungibusisanga? Ngijabule kanjani uNkulunkulu ngoba ungenzile impela umntwana wakho, kodwa kunezinto ezi-1 no-2 no-3 ongangibusisanga ngazo. Ngihamba ngikhweshina uNkulunkulu, kodwa uthe uNkulunkulu mangingesabi ngoba uyisihlanga endleleni yami. Izwi lakhe aliphenduki, uthe ungibusisile endleleni yami. Bheka, inceku yendlu yami iyakuba yindlalifa yami. Inceku yendlu yakhe, umsebenzi wakhe, umsizi wakhe, uthi yena ngamehlo omuntu. Kukhona amehlo omuntu, khona amehlo kamoya. Uthi indlalifa yami kuyoba umuntu osendlini yami, umsizi wami endlini yami. Verse 4 Bheka izwi likaJehova leza kuye lathi, Bheka izwi likaJehova leza futhi ku-Abraham lathi, Lona kayikudla ifa lakho. Lona kayikulidla ifa lakho Abraham. Ngeke azalidle Abraham. Kepha uyakuphuma ezibilini zakho oyakudla ifa lakho. Lo omshoyo waseDamaseku kanakulidla ifa lakho, kodwa uzodla ifa lakho oyawuphuma ezibilini zakho Abraham. Hallelujah. Oyawuphuma ezibilini zakho Abraham. Kukhuluma umlomo ungathethi imanga. Uzomnikeza isiqiniseko uAbraham. Uzomnikeza futhi isethembiso ngokwesibili. Ayemthembisile kuqala. Waba nokungamethembi uNkulunkulu. Verse 5 Wamphumisela ngaphandle wathi, Uthi uthi Abraham, phuma. Asiphumele ngaphandle. Hallelujah. Uzufuna ukudonswa yizulu. Lithi phumela ngaphandle. Wathi, bheka ngasezulwini. Bheka ngasezulwini. Ubale phakamisa amehlo akho. Waphakamisela isibhakabhakeni ezulwini. Bheka ngasezulwini. Ubale izinkanyezi. Ubone izinkanyezi. Uma ungazibala. Uma ungazibala. Wathi kuye. Wathi kuye. Kuyakuba njalo inzalo yakho. Iyakuba njalo. Khuluma uNkulunkulu. Wathi yakuba njalo inzalo yakho Abraham. Hallelujah. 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 Uma uqhubeka nale ndaba uya le phambili kumanye ama verses. Iyasho ukuthi kwaze kwaba nesincanakazana isancinza sesathola, kodwa uthi uNkulunkulu lowo engimgcobile, gcobela wena Abraham. uNkulunkulu uyasigcoba bazalwane, sigcobela into eyithile asethembe thina, bese sibona ukuthi sesidumisa uNkulunkulu ngalolu hlobo lokuthi kujabula abantu, bese ngithi ngizoke ngibone bazodumisela ubani makungekho. Khohlwa ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunikela impilo yakho. Akukho engingambonga ngakho uNkulunkulu ngaphandle kokudumisa ngephimbo lami, kodwa bese ngiyaligodla ngithi ake ngilove noma ngifike late inkonzo yabantu yendumiso noma ama-chorus isindlule, ngibona ukuthi ubani ozonandisa ebandleni kaNkulunkulu, ngoba sekuvuke ini ukuba ngumuntu. Wamphumisela ngaphandle. Wamphumisela ngaphandle. Wathi bheka ngasezulwini. Wathi bheka ngasezulwini. Ubale izinkanyezi. Ubale izinkanyezi. Uma ungazibala. Uma ungazibala. Wathi kuye. Wathi kuye. Kuya kuba njalo inzalo yakho. Wathi yakuba njalo. Hallelujah. Hallelujah. Wathi yakuba njalo. Kukhuluma uNkulunkulu ongaguquki. uNkulunkulu angasiye umuntu ukubeka aphikisa izwi lakhe. Wathi yoba njalo. Uyasazi isethembiso uNkulunkulu asikhuluma kuwe mhla wamukela igama likaJesu phezu kwempilo yakho. Uyakwazi uNkulunkulu akuthembisa khona. Wathi bamba ukusho kwami ubambe la. Wathi ungasuswa la inhlupheko bamba la. Wathi ungasuswa la kushayeka bamba la. Ulimele izwi lakhe. Kodwa ngenxa yobude bendlela sihambe sisuke kuNkulunkulu. Funa labo abalahlekile abethukile esithameni Yesu amazwi akhe asonjalo. Funa labo, funa labo abalahlekile abethukile esithameni Wozani kimi. Wozani Washo uJesu amazwi akhe asho uNkulunkulu njalo. namhlanje usafuna labo abahambe basuke esethembisweni uNkulunkulu abathembise sona, baye bathetha esethembisweni uNkulunkulu abanikeze sona, baye baligabaza izwi likaNkulunkulu phezu kwempilo yabo. Dinga uNkulunkulu thibuyele kwiposition angasabuye, ngoba yena unguNkulunkulu olimelayo izwi lakhe, olifezayo izwi lakhe. Funa labo abalahlekile, abethukile Wozani kimi. Washo uJesu amazwi akhe asho njalo. Funa labo abalahlekile abethukile esithameni. Wozani kimi. Washo uJesu amazwi akhe asho njalo. Wozani kimi. Amazwi akhe asho njalo. Wozani kimi. Washo uJesu amazwi akhe asho njalo. uNkulunkulu ufuna labo asebekhohliwe ukuthi akasiye umuntu ukuba ubengaqamba amanga. Ufuna labo abahambe badukelwa i-direction yokuthi inkosi siye saphambuka sakhohlwa ukuthi kunesethembiso wasinikeza sona saphuma sakhishwa eGibhithe uyalazi iGibhithe okwaphuma kulo kunesethembiso wasibambayo mhla uphuma eGibhithe uNkulunkulu akuphathisa sona kodwa ngenxa yobude bendlela uye wahamba walimala ngiye ngahamba ngalimala isethembiso akuthembise sona. Haleluya. uNkulunkulu akabakhiphanga nje abantwana baseGibhithe baka-Israyeli eGibhithe wathi phumani akangasho ukuthi nasi sethembiso niyaphi wathi niyezweni elinoju nezinyosi izwe lesethembiso kodwa ngenxa yobude bendlela Kanjalo no-Abraham uyababuka abafowabo, uyababuka abantu akhe kubo, balandelwa zingane ngapha nangapha. Uthi inkosi awungiphanga nzalo, kodwa umthembisile. Waphumisela ngaphandle wathi, bheka ngasezulwini, ubale izinkanyezi Uma ungazibala, wathi kuye, kuyakuba njalo inzalo yakho. Wathi kuyakuba njalo inzalo yakho. Uvesi bawufunda. Verse 6. Verse 6. Wakholwa nguJehova. Wakholwa. Hallelujah. Wenzani uAbraham? Wakholwa. Lokho uNkulunkulu akudinga ebandleni lakhe. Ukukholwa. Noma sekuvela amanye amathemba esephika uKristu Jesu bethi mphike kodwa kumele ume esethembisweni ukholwe kuye. Wakholwa uAbraham. uAbraham isethembiso sikaNkulunkulu. Wakholwa nguJehova. Wakholwa uJehova. Wambalela lokho kwaba ngukulunga. Wambalela lokho kwaba ukulunga. Wayesethi, Wayesethi, NginguJehova owakuphumisa e-Uri lamaKhaledi ukuba ngikunike lelizwe libe yifa lakho. Uvesi baloyo. Uverse 7. Verse 7, phindeni verse 7. Verse 7. Wayesethi kuye, Wayesethi kuye, NginguJehova owakuphumisa e-Uri lamaKhaledi. NginguJehova. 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 Uthi uNkulunkulu phakathi kwethu unguJehova. Uthi unguJehova. Owamkhipha kuphi magane? Owakuphumisa e-Uri. Owakuphumisa e-Uri lamaKhaledi. UNkulunkulu owakukhipha eGibhithe wawuvalelwe kulo. Haleluya. Pho singahlala kanjani singakujabuleli ubumnandi bokukhonza uNkulunkulu ngoba sakhishwa. Uyashabasheka uAbsalom uthi khishwelele eGeshuri kanti angizukubona ubuso benkosi. Sahlala sanethezeka. Singazange sayizwa ipresence kaNkulunkulu. Haleluya. Ngazange ngithi uma ngisekhaya ngithi ngiyakhuleka ngibambane nezulu. Bambana nezulu asikuzwa phakathi kwabazalwane. Uthi uwedwa ehlane. Uthi uwedwa emotweni. Lidilike izulu. Haleluya. Dilika izulu. Lidilika izulu. Uyashabasheka uAbsalom. Uthi ngishelene ngeshumi. Uma ngezukubona ubuso benkosi. Haleluya. Isethembiso sikaNkuluNkulu uthi uma sikuyezohlala sinjani bazalwane sibusisekile sizwele ubumnandi bokuhlala kuye kodwa kunezinto esingazizwa uma sihlezi kwesithi sihlezi kuye why singayizwa ipresence kaNkuluNkulu imnako yasezweni saba siyabamba siyadedela thina verse 7 Verse 7 Wayesethi kuye, NginguJehova owakuphumisa e-Uri lemaKhaledi. NginguJehova owakuphumisa e-Ure lamaKhaledi. Ukuba ngikunike lelizwe libe yifa lakho. Ukuba ngikunike lelizwe kube yifa lakho. Sokuphelile. Ngizocela ukuthi ivesi ichapter yokugcina engizoyifunda ivesi elilodwa lapha ku-2 Corinthians chapter 1 verse 20 bese ngihlala phansi. Eselilodwa bazalwane. 2 Corinthians. Chapter 1 verse 20. Gameni lika Jesu. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Ngokuba noma izithembiso zikaNkulunkulu ziziningi kangakanani. Funda kahle futhi imfundo. Verse 20. Ngokuba noma izethembiso zikaNkulunkulu Nokuba phinda futhi imfundo. Ngokuba Ngokuba noma izithembiso noma izethembiso zikaNkulunkulu zikaNkulunkulu ziziningi ziziningi kangakanani kangakanani kuyena zinguyebo kuyena uNkulunkulu ziyini bazalwane zinguyebo zinguyebo noma benganingi kangakanani from Genesis up until isambulo noma bezinganingi kangakanani kuNkulunkulu wethu zinjani nomfundo kuyena zinguyebo zinguyebo haleluya Amen. noma mfundo futha ngokuba ngokuba noma noma izethembiso zikaNkulunkulu zikaNkulunkulu ziziningi ziziningi kangakanani kangakanani kuyena kuyena zinguyebo zinguyebo kuyena zinguyebo zinguyebo bengabaningi hluleka ukuyibala kodwa kuye uNkulunkulu zinguyebo ngakho-ke ngakho-ke ngaye ngaye zingu-ameni futhi ngaye uNkulunkulu zingu-ameni futhi sethembiso zakhe zinguyebo ngaye futhi zingu-ameni zingu-ameni kudunyiswe uNkulunkulu ngathi kudumiswe uNkulunkulu ngathi phinda kokugcina ngokuba ngokuba noma noma izethembiso izethembiso zikaNkulunkulu ngokuba noma izethembiso ngokuba noma izethembiso ngokuba noma izethembiso haleluya Hallelujah. ngokuba noma izebaba noma izethembiso Hallelujah. zikaNkulunkulu zikaNkulunkulu ziziningi ziziningi Kangakanani. kangakanani kuyena kodwa zinguyebo kuyena zinguyebo Hallelujah. Jesus kuyena zinguyebo kuyena bazalwane noma besingabangakanani izethembiso kodwa kuyena zinguyebo ngakho noma ke yes ngakho ke ngaye zingu-ameni futhi ngakho ke izethembiso ngokuba ngokuba noma noma izethembiso izethembiso zikaNkulunkulu ziziningi kangakanani ziziningi bazokhononda bethi ziningi sizoyibamba kanjani uNkulunkulu ngoba ziningi kodwa kuyena sabe funda kodwa kuyena kuyena zinguyebo Hallelujah Jesus kodwa kuyena kuyena zinguyebo ngakho ke ngakho-ke ngakho ke ngaye zingu-ameni futhi noma ngabe zinjani zingu-ameni qala phansi ivesi lomuntu ngokuba ngokuba noma noma izethembiso izethembiso zikaNkulunkulu ziziningi ziziningi kangakanani kuyena kuyena Jesus. kuyena uNkulunkulu Zinguyena. kuyena uNkulunkulu Kangakanani ziziningi, kangakanani ziziningi, kodwa kuye, Kuyena kuyena singuyebo. singuyebo, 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 singuyebo. Kuyena, Singuyebo. kuyena Singuyebo. singuyebo. KuNkulunkulu wethu singuyebo. Ngakho-ke ngaye zingu-ameni futhi. Ngakho-ke ngaye uKristu Jesu zingu-amen futhi. Kudunyiswe uNkulunkulu ngathi. Dunyiswe uNkulunkulu.